not like ngizofa guys, and futhi even if ijeni yethu sonke leyo sonke at the end of the day sizofa, so ngicela ngizingelele. Mzansi Maskandi experience on the 6th December at Kagiso Stadium. Nope. Ukama uzobe ngekho lapho. Dumela Oscar hi Ntombi. Ukama uzobe ngekho lapho. Yazi ukama ngicabanga ukuthi uzobe khona kuphi bangani bami ngixoxela. Istory sicela lithi ukama I think uzobe khona kwi mhla 29. Inkinga yabo imenzi homecoming madoda ish. I don't think I'm gonna go to men's homecoming anymore. Unfortunately, like not that being a fool, but due to unforeseen circumstances. Yeah, due to unforeseen circumstances, I don't think I'll still be going to men's homecoming. But in exchange for men's homecoming on the 29th, kungenzeka, I'm not saying that, kungenzeka ukuthi ngiye emzimkhulu. Hayi lesiphaka ngeze ngempela. Kungenzeka ukuthi ngiye emzimkhulu. So if ungayi emzimkhulu, then maybe ngizoya kumen's homecoming. If ungayi kumen's homecoming, if ungayi kumen's homecoming ngizoya emzimkhulu. And if I don't go to emzimkhulu, it means I'm not going anyway on 29. But emzimkhulu seems promising. Seems more promising. I'm so sorry zithando zami. 27 December Bethlehem. 27 December Bethlehem. Yes, I'm Bethlehem. Maskandi. I hope you're not taking me to an Amapiano event, my love. I don't do that. I don't listen to Calvin, Momo, Cabs at the Small. I don't listen to them. I listen to Limit Nala. I listen to Menzi. I listen to Kuzani. I listen to Kuzani. I listen to. I just listen to Maskandi, guys. So if you're gonna invite me to an event, I hope you're gonna be saying, angithengele phela bangani bami nathula manje masikhuluma indaba ye-Red Bull. I listen to Abuti Mtumazi Mhlongo, Romani, and I listen to King Anuba. I listen to Mtandeni sometimes. I listen to Mjolisi. I listen to but yeah, I listen to Nkosama Kagaima. Hey, did you guys see that Nkosama Kagaima is gonna be dropping on the 29th? Is he dropping on the 29th or when? But he's dropping really soon. Nkosama Kagaima. He said he's gonna give us his album cover. Guys, it's up at Maskuluma is Maskuluma Sutu. I'm a branding and as now. I mean, I don't know good missing this matter. I said, I'm manning getting cut off. But things are missing this much. Nkosama Kagaima said he's gonna give us his album cover on the 25th of this month. And then
you know what else he's gonna do, ne? Nkosi yamaqhogama said. Nkosi yamaqhogama. How do I expect to get brands if I'm choosing which brands which events I attend? My sister, this thing, ihamba ne alignment, you know. I get where you're coming from, but then at the end of the day, lento your content besides which brands and whatever, it's a thing of who you are and what you enjoy as a person. So I'm sorry, but I'm not gonna go to an event where I'm gonna be standing like this because I don't know the song. I'm sorry. I'd rather not get brand deals. Like, it's fine. I'll get a job. I'll just do content for fun. But I refuse, Mina, to attend, to be who I am not, just because manje gets my brand I be comfortable. It's fine. We'll create something for ourselves as Umaskandi method. Umaskandi will grow, and they will be sorry for excluding us at the end of the day. Because now it's unfair that and for Muzoti, how am I expecting to get brand deals when I choose which events I go to? Labantu who attend my event my piano, you won't see them at Maskandi events, right? So bona, just because they are within that specific field and they can choose not to go outside of layer box, they still get brand deals. But Tina, just because we are in this certain box and we don't want to go to that one, Tina, we don't get called. It's fine, kulungile ngiphile kanjena kulungile madaliwe ha wena kulungile ngiphile kanjena kulungile madaliwe kona kulungile ngiphile kanjena kulungile mada. I think for this thing comes from into ukuthi there are people who do content because vele, yes, at the end of the day, vele, with everything that you do, you have goals, you have aspirations. We wish to your content, we grow from it, and we find ourselves doing things as the, you know. Hence, I asked the question, I'm a brand deal, I'm an influencer. But the feedback that I got, it showed us that we are expected to not be ourselves in order for us to get a brand deal. I mean, I call this a method. I call this a fold. Since I'm a young Maskand, so she pass. She must stand pass. Focus a glass and delays. That's fine, but I'll get a job, eh? I'll do content for fun, eh? Kagona kulungile ngiphile kanjena kulungile madaliwe ha kona kulungile ngiphile kanjena kulungile madaliwe kagona kulungile. You know, in fact, we are the type of people who came on this app City Saidlalela, and people ended up loving us. People ended up loving us. As I said, with who we are. We have very playful personalities. We came on the app, did what we usually do. We blew up. How? And then as people loved you from a particular thing, and then when they get to know you even better, they like you more, and that attracts more and more people, right? For being what? Ourselves. Do you know? For being ourselves. For being us. Because of that. Right, thank you. But and we yes, because we grew from this, yes, we're like, okay, what opportunities can we get from this? We see other people who are doing content creation. We see good to know how come Loana oyena 50k followers ngobe segoli yena ekwazi ukuthi ethola ama brand deals angaka thina sidabulisa la eThekwini nkosami sithola ama promo akhokha nemali nje engekho yabona into leyo. So we ask ourselves, how do people become full-time content creators? Right. The response that we get is that we should move away from this that made us who we are today. Move away from this and become something totally different. Because muzongitshela ukuthi I'm afethu yabona ngibona ngingajoli nje umjolo ngawekisa ukuthi umfana wayefuna ukuthi ngiye kuMaskandi. Kona kulungile
Cha kona kulungile ngiphile kanje nakulungile madaliwe. I understand if maybe someone is gonna say to me, yes, we've seen ukuthi this is what you do, right? But now try and grow and expand from this. Try and create something from local that you are. Yes, Masandi Msuthu. Create something. Can't add vlogs to this or add whatever to this. But don't take me away from this. Don't take me away from the foundation yami. Hayi ngeke uzongise emcimbini amapiano mina madoda ayingeke. Mina madoda cha kona kulungile impilo kanje. And then another thing we see. Oh yeah, the thing the problem with this thing is that even if I'm not saying that's always the case scenario, but I mean I can do a lot of things. It's just that I'm lazy. I'm lazy. One thing about me, I can stand in front of a camera kanje ngihype ingoma abantu bayithanda futhi yabo thina silabantu labo vela abane influence nje it comes naturally yabo leyo nto leyo. I can take a song, create a short skit from it, which I'm very lazy, so I choose to do number one most of the time. I can create a skit from ingoma. I can create vlogs, although lapho ngaka strong points, but I can do it. I understand that. But my chat is bafethu nabo King Numa. I'm gonna make an example of King Numa. King Numa is very hilarious. He is big. I think he's very big. He's very big, creative. Yeah, we are someone, but because he's on this side of things. The problem with KZN is that everything if you start in KZN, it's hard to fly your wings. You become local to KZN. When you go outside, you will only be loved that side by the people, the general public. But anything outside of that, the opportunities are not there. We're not complaining though. Cha kona kulungile impilo kanje nakulungile madaliwe. Why is my phone low by it? How do Abamambovu and Snow get brands? If you were to look at Umambovu's growth within a content creation, right? Oh, Mambovu, they are not just Mambovu have dashed ububhinqa. It's not content yabo isn't just focused on ububhinqa. Content of Mambovu is lifestyle. Manje mongathi it's yes, she talks. Mambovu can talk. She can Mambovu content yakho she camera manje akhulume. Sometimes yes uyacula lezo ngoma lezo because that's who she is. Umaskandi is who Mambovu is at the end of the day. But she has mastered the art of expanding who she is. And more to uyabuka ama brand deals mhlambe kaMambovu. Mambovu is on a million followers, right? Check her brand deals. Yabo. She's doing good, yes, but check her brand deals as compared to someone also who has 70k followers. It's like Lana eThekwini or in KZN. Like you have to be there, Mambovu, to actually to actually start being recognized. But Egoli with 300 and what 4k followers, you're it, bruh. You have made it. But kona kulungile phile kanje nakulungile madaliwe. It's just a thought though, guys. I'm not complaining. I'm not getting for real. I didn't use a charge phone yami. Cha kona kulungile phile kanje nakulungile
Magdaliwe. Hayo. Cha kona kulungile ngiphile kanje nakulungile. Magdaliwe. And then they want to tell us it's because KZN creators bakhuluma isiZulu. Hey matata kanti, if you are in KZN and you are a creator, you are obviously catering to the Zulu community. You are catering to the Zulu audience. So why would I be speaking English? Catering the community. Think, maybe. Use your brain. I know I'm able to life, but hey, I was about to papa. I wasn't told. Kagona gulungile, mpile, kanjina gulungile, Magdaliwe. Yo, are you getting your phone better line? Because I'm telling you, Kagona gulungile, mpile, kanjina gulungile, Magdaliwe. So when I was at time, I love you too, my babe. Kagona kulungile ngiphile kanje nakulungile. Dali. It's like futhi when you are a Maskandi content creator, not even a Maskandi, KZN but futhi as a whole. Because I've heard this beng attend lokhunjana I was invited to a listening session. Yeah, Afro Soul, right. I get there. Everybody there is complaining about the same thing. The problem with being in the entertainment industry, a KZN, be it influencing, content creator, or singing, acting. If you are in KZN, you have to flee to that side in order for things to start working out for you, or in order for you to actually start being recognized nationally. You have to fly to that side. You have to go to that side, right? Lana, you will forever be local as a Durban creator. You will always be local. Yes, people will love you vele, because obviously vele as mhlambe umsuthu othanda umaskandi is everywhere. Vele you as a Maskandi content creator, you will be recognized by people in generally everywhere. But then outside of local, brands will ignore you. Shem. You have to speak English. You will have to speak English, my daughter, or you will have to Kagona kulungile ngiphile kanje nakulungile, Magdaliwe. And I'm not even talking on behalf of Okam. Okam, content yabo is very narrow, because what do? We jump here. It's boring. We do the same thing, and it's, like, why would a brand approach you for that? I'm talking on behalf of Abantu who are actually doing real things, real content. I'm talking on behalf of the people who are actually doing real content stuff there. I'm not talking about us who jump here, lip syncing, no, that's not what I'm talking. I'm talking about KZN creators who actually do the real work. People who actually have a content plan. Effort was put into this. TikTok that looks like TikTok premium. How come they're not getting the opportunities? That's okay. We don't care about her. We don't care about. But for today, there are people who are putting in the real work, and they are not getting the thing that they deserve. Kodwa cha kona kulungile ngiphile kanje nakulungile, Magdaliwe. Hi Osneo, Jabulus Kampapet. Cha kona kulungile ngiphile kanje nakulungile, Magdaliwe. Angazi noma niyayizwa yini point yami madoda. Hey you, hi Martin. That's my point. Cha kona kulungile ngiphile kanje nakulungile,
Magdali, Pila Sunday, hey love. Are you leaving KZN for good? I think so. I'm not sure if I'm gonna come back because I wanna further my studies. Right? I wanna further my studies. But do I have funding? No. Am I gonna survive? I'm not sure. I will decide in January if I'm gonna survive or not. But wow, my daddy support to yeah. Support from Victoria, my love. Oh, I support. Oh, yes, thank you. What am I planning to do when I move back to Harrismith? For now, I don't know. I'm planning to live with you. I'm planning to go with the flow of it. I don't even want to give myself a headache in terms of how life is gonna turn out after graduation and everything. It's challenge I've never cried and I've never cried and not been hurt. I think I'm literally one of God's favorite children. Because whenever I cry, God hears me out. Whenever I cry, if anything brings tears to my eyes, God will fix it. So I'm a die. So we will see. I don't know. But this December is just events here and there. Obviously I'm gonna continue with my content creation. And Mangseka, it's better to create their content. I don't know if you guys remember that music video that I shot for Vumeganjan. Mangseka, it's better. Like it's doable. The content is doable. So I think you guys can also expect a few of those. But yeah, but for next year, my love, I have no idea. Shame. I'm just praying we'll see funding comes. I don't know from where. From somewhere in the sky and it falls on earth for me. I don't know, bruh. I do not know. Magdaliwe. I always go play Shukuma Fine. Sometimes. But guys, who's I'm a graduate at? Who are people here? I need the people who have graduated here to tell me I don't want abantu bama-side stories njengamanje. I need someone to tell me how did they maneuver around low life after Lokunjan, after grad, before they got a job. Is it possible to promote artists, not events, at home being paid? Within Umaskandi versus Swami, people like favors. I think Umaskandi, the only professional relationships you can build are with what's this? The only professional relationships you can build are with the event organizers, you know. If an event organizer comes to you and approaches you, you tell them direct what you need in. But if let's say mhlambe uBhodli Njakazwelonke there has a new single and they wanna come to you on some high siswami njani yowayesasawuthanda umsebenzi wakho uhela ngibayesu yazi dadewethu nginengoma manje ephumile ngisacela nje usebenzisa sound yami dadewethu ungadinwa yabo. They come to you with that agenda yabo. And I mean Kamaskandi, I think very promoting songs, you do it from the goodness of your heart. I get only meet my return them, you know, my brother. Kagonagulungi, Pili, and Chinagulungi, Magdaliwe. Way. I think Futi Gwamaskandi, you also like Gwamaskandi for doors to open for you in terms of events and everything.
you like man ube nayo mfethu inhliziyo enhle like you should see an artist man for example uKeshemba singamona singesho ukuthi yazi Shem nomalo and you just decide nje ukumphusha like lo ngizomphusha lo because you see the potential and then that angazi someone there with that the events will see ukuthi cha yazi ngibone ngendlela aphusha ngayo uKeshemba ngizombiza mina ku event yami mfethu it's lana but Shem it's doable kuyaphileka because I think mina this year Shem this year would have been hell for me if it wasn't for Maskandi. Maskandi did so many things for me this year. Like, it did so many things for me this year. Including the fact that mina this year, I don't remember everything that I did this year, I did for myself. I think abantu are entitled to their own opinions. I know what kind of music I listen to. Yes, when it comes to I'm an artist, I think I've always said the only day side is if limit. And I don't think explain videos and if they believe it's okay, like it's fine. I think they've decided it's okay for you to like and please ngiyacela futhi ukuthi ngiyekele ukuthi ngithathe information eniyithola lapha engqweleni lethe kumina. I told people to stop sending me screenshots on my WhatsApp. So ngiyacela ukuthi nani whenever I'm on a live video or whatever niye ukuthatha indaba zalaphana nizilethe la. I don't follow that page for a reason. Ngiyacela abantu ngiyacela nje bakithi umuntu engaze afe depression. Do you give yourself time? No. I do not listen to Sotho songs. I'm sorry. When am I going back home on Sunday? Love that, not entertaining Musangan. I don't even understand it's Musangan. It's their opinions, matota. Kulungile. Hey, bafethu ukuthi cha kona kulungile kuphile kanje na kulungile. Daliwe. How am I holding up since Coco is passing? I think Leon is still gonna come back, but over manja I'm blue ticking it, hey. I go cool training that week, and then after that, say look me blue ticking it. Hey, bafethu Mama sala singing. And Lembala is coming, my love. Hey, lava is hey. Kagona gulungile pile kanjina gulungile. Magdali. Bafethu, I don't know how, but I broke my earring. Which is mad business, but okay. Kagona gulungile pile kanjina gulungile. Magdali, how are you? I'm alive. I'm here. How are you? I'm here. I'm present. Yes, I'm around. Gila. So I'm straight winner. Aibo Luna. Na. I was working my been Kim Kulega, but I forgot the name of the song. Banazi, Olazi, Kamalengo, was Ika Malengoma. Kagona Gulungili. How of it? This is Ilo Kunjana, Panimakule. You can't fix this. Hey, darling, I love you, Shame. I love you too, my love. Felangba, say 17th December, national shutdown, 29 November, boycotting Women for Change. Yes, my first hope in 17 November, national shutdown, 21 November, boycotting Women for Change. Yeah, boo. Oh my gosh, Utlaga commented on my live. Oh, everybody say hi, Utlaga. Hey, Kamalongo, mfethu mkhulekela ngeke ngisole umuntu. Cha kona kulungile ngiphile kanjena kulo. Everybody say hi, Nhlaga.
ubhuti wami oyicharm, ubhuti wami omuhle. Amazi nje umfana nje mfethu o-clean nje o-cute bafika cala ithi hayi inhlaka nonke. Hey, hayi inhlaka ngeke ngingoma kamkhulekelo siyabuya lapho cala ithi hayi inhlaka nonke nje. Ehe. Nina. Hi sis, how are you able to get where you are now with Maskandi, and how are you able to get to Limit? How was I able to get to where I am managing with Maskandi? My hack was, I think I grew very fast, and I grew faster than abantu who have been there for years. Because I am different, I straightforward. That's my only excuse. And then only me, see, I group in jail about abantu usinqoshe embandla. And futhi mina ngavia kulimit while not okay, yes he had fans, but not everybody was as loud as uthanda ulimit ngaleso sikhathi lesana. So fortunately I will stand forever. Viva limited edition, viva Nkandla, viva Nala family and all the relatives of the Nala family, viva Mhlongo family and all the relatives of the Mhlongo family, viva Fabiani, viva Fortuna, viva BMW, viva Quantum, viva Phatha iPhone man konje. Kodwa viva iPhone le phathayo, viva Sibuko, viva. Like I just decided to get. And then you guys share man the nan song and hotspot samthanda sonke. So I think ngikhule kanjani. Into engikhulisa mina kuMaskandi ile ya campaign ye mother of all. Because usually I'm an event organizer and when I approach and they refer to their campaign, they're like, yo, wow, we saw what you did there. It's like, there's MC Msazo Matumila. I remember the first event and I promoter was Ingoma Kazwelonke, right? How did I get that gig? Through MC Msazo Matumila. He's like, no, I see Shem Ngana. I said, hi, I also know. This content thing you are doing it's very nice, but now our city man jokes expand and then it's like there's an event in England and then I volunteered. We volunteered. He helped us volunteer. Promoters. They were like not really, not sure, and then no, gave us the chance. Yeah, Kwazela. I kwazela madoda I love Bashem, and then get from there the rest was history. Because footy, fortunately, Ingoma Kazwelonke is one of the biggest events. I believe, I would like to believe, Ingoma Kazwelonke is one of the biggest events, and it focuses on Vele the Zulu culture. So being exposed to into that is it has eyes. So fortunately, my first gig was already big. So everybody else came. We were the 18th sector event sending love from Eswatini. Bakithi ngaze lapho ngicela ukubuya bandla ngicela madoda ningise Eswatini, please take me to Eswatini. Cha kona kulungile ngiphile kanje nakulungile Magdaliwe. You speak Zulu like you don't speak Sotho. Atho ngaqata seqala seqala hape ke bo Sotho tlo be ka reng ke le kwalla ka tlo be ka reng ha ke batle lenkutlwa ya bona ntho and ntho ya gore nne le re nna ke bo Zulu ka reng ha ke tsebe Sotho inketsa e ka reng jwale ke itebala gore nna ke o kae ene nna ke Mosotho nna ke Mosotho bilane a felletseng la ke sa tsebe hore Basotho ba teng ka pa ba live nya ka pa he ke Mosotho ene ke tlo dula ke bua Sezulu hobane lona le Mazulu ha qata se ke bua Sesotho ha se ke bua Sezulu ntse tsa gore nna ke itebala hore ke Mosotho ha ke sa tla se bua Sezulu se ke ipola Sesotho sa ka he
Nhlakase sikamathe sithi hey uphusha vele Nhlaka for sure sekaphumile. Cha kona kulungile ngiphile kanje nakulungile makudaliwe. Wish you nothing but the best, Thando Sam. Thank you. Sesingapho mama yazi mina wona lo ngazi ukuthi lutho mfethu. Umkhaya wakhe weSotho chomi yabathunhle. I love you when you're with Sbugo. Yo, mfethu. I love myself when I'm with Sbugo. Yo mfethu Sbugo makes me so happy. Yabo mfethu mina uSbugo uyangijabulisa mina. Yo, madoda yo. Yabona guys, like I get along with everyone. Yabona phana ebandleni lika Put Limit. Ngizana na wonke umuntu futhi ngibaphaphela bonke. Okay, besides Put Limit ngiphaphela. But laba abanye mfethu ngibaphaphela bonke. Akekho umuntu engingamphaphela. I think Put Limit no King no bayibona abantu engingabaphapheli kakhulu lapho. But mfethu laba abanye bonke ngiyabaphaphela. Like I'm nje ngilodwa nje mangifikile nje bayazi ukuthi no yazini. I'm just gonna decide ukuthi ngikhetha abantu namhlanje ngizomsukela ngizomsukela kube mnandi. Uyabona into leyo mfethu like but mfethu when I tell you yabo ay madoda ngiyamthanda uSbugo shame. Hayibo ngamthanda uSbugo bafethu. How ngicela bafethu manithola isikhathi nifonela uSbugo noma bangena etime nimsendele please call uKamu uyakuthanda because guys what mfethu mina noSbugo ngathi sizalwa ndawonye literally mfethu ngendlela ngimthanda uSbugo bafethu uSbugo uyangijabulisa mfethu yabo the childish side of me it finds so much comfort in uSbugo. When I'm with uSbugo I'm uKamu fully yabo lo msangano engiwona nje fully. There's no need to be matured man uSbugo mfethu kuyahlekwa uSbugo calls a spade yabona futhi nje uSbugo uSbugo ngithanda ngoba ngasabi sonke mawenza into ebhedayo ukutshela direct uSbugo ukuthi and futhi uSbugo akanaso ke futhi nesifuba samanyala makuthi mhlawumbe uzokhuluma something kuSbugo nje uhlala wazi ukuthi mfethu uSbugo yo bafethu mina ngamthanda shame yo ngamthanda uSbugo madoda hayibo ngamthanda uSbugo mina yo. So do you think if I also do what you did with him I might also be who you are since I am also so I don't know Chomi, our journeys won't be the same. Futhi with Limit madoda angazi but angazi I'm not not to sound cocky or anything but I believe ukuthi but to the very same way there's only gonna be one Mambov no matter how I try mina ngithi ngenza exactly what uMambov is doing I can never be uMambov. The very same way there's only one Grace Mondlana you can try by all means possible uthi uba consistent nama vlog wakho wenzani une diary unani organized in there will only be one Grace Mondlana. The very same way now Limit and Kumaskandi as a whole there will only be one Kamu. By saying one Kamu I'm not saying there will only be one Sotho girl within the industry because bakhona banye but there will only be one who does it like me. In as much as I'll always respect laba abanye who do it the way that they do it but there will only be one owenza the way mina ngenza ngakhona. And for you to think if you're asking me about Put Limit if you think mhlambe are you asking me if you do what I did with him you might also be where I am since I'm also Sotho. It won't be the same because now he's already there, bruh. I got him when he was still here, not here, but here. You get? I think I pushed Nami and we got here, campaigns, constantly promoting him, saying he's my favorite, branding, bro, going all out, t-shirts, whatever. So when you get here, I don't know which role you are gonna play, but maybe he still has space for you and Billionaire. You can try. Cha kona kulungile ngiphile kanje nakulungi bafethu ngiyacela nonke ngicela nami neku-video kaSbugo yokugcina lapho kuna idea ndaba ezitha cause last video kaSbugo
ngicela sonke sihambeni so-comment sithi ukamu uyakuthanda. Sithi nonke nje lithi nje hayi sithunywe ukamu uthi uyakuthanda. Hayi mami, hayi Lindelo, simcasule nje ngoba ave sicasule nathi usibuka ukhuzwa njalo madoda mina. Akumazi umuntu onje kodwa yamthanda shema ubhuti wami, umfowethu. Ngithi abafowethu labo zihlobo zami ave nomoya right futhi kuyazifanela bani ubhunu. Wow, shame. Thank you for responding, and may God bless you and continue with the great job you're doing and shine. Thank you so much, Atla. I hope I answered you as respectfully as possible. But yeah, Zulu Girl Limit, way nada. Hey girl, Zulu Girl Limit ndaba. Unjani? Nya yini bafethu noma ani yini go comment lapha kumfowethu nimtshela ukuthi uKama uyamthanda. Nonke nje futhi nifike nje nize manithanda nize nimthike nithi uthi and come here mshwana uyakuthanda. Nonke senje simbakile isicefe nje. Bese mina ngathola ngithi duka ngiphendule lapho ngifuna ukubona ukuthi uzokwenza njani. Hi Thembelihle, ufuna screenshot? Cha, nje ngimthike lapha. Azale ukukhuluma ngobani wesibuku. Hi, now you please follow me. Kusibuko sekusibuko so comment asithi uKama uyamthanda. Sonke nje ngimtshela ukuthi uKama uyakuthanda yazi. Yo sibuko yazi uKama lavuzi. My son Alwande says hi sis Kama. Hi Alwande, my baby. How old is he? Hi my baby. Bakithi njena. Azamuhle mama. Thank you. Ngobandla. Tshela ngithi hey. Azamuhle mama, ngiyabonga. Ngithi uyambona lona, uyambona lona. Isinambe phela notshela usibuku ukuthi usisakho uyamthanda bakithi. Yini kanti? South Africa will never be the same without. Kanti ngiyaphi mina madoda? Ngangikho yini South Africa mina? Ngikhona. His very last post, the latest post on his profile, like the last video. Sonke sihlanganeni khona nimtshela ukuthi uKama uyamthanda. Uyozangena madoda kunini ngiphinda nento yodwa. Muhlezi awugwitshe omkhulu, how are you? Yaza bafowethu labo zihlobo zami inkosi impela kangifuni ngabo. Your Zulu is so perfect. Thank you sawubona Ntombi Mzuthi. Yebo sawubona. Oseyilo kwi profile Facebook abuya thi dani ngapha. Madoda manibuya ngithi nayo nina ngiyamthanda nini. Sisikamo cala ningipelezeleni MD noma ungeza wedwa nkosi yami. Where is your MD nkosi yami? Ngeza lapha uhlala lapha qala. Inini ngiyeza nini kuphi ngeza mina. We nginemali asiqale sizola nini. Mina ngifuna ukuba wowe bese usicebe ukuba ulimit shemba kithi. Umuhle, thank you dada. Ayi nina ngiyanthanda nina. Sisikama nizoza nina khona. Mina noba madoda mina everywhere I go ngihamba ngedwa. So manithi nina angazi uma ngisuke nithi mina nobhuti Limit. Bafethu angiyi elokhu njani angiyi eLesotho. I'm going to Harrismith eNtabazo, ngiyentabazo. Ubhuti Limit uzoba strong. Yeah, the only reason why it is so emotional and it is so sad to me, the reason why I've been going paragraph is because this was my final year and chances of me coming back next year are slim, angaz,
because anginayo ibhasari, anginayo funding, angizazi ukuthi ngizokwenza njani. So yes, that is the problem. That was the only problem. Inkosi impela kangifuni, so I won't be as yabo ukubabona mhlawumbe ngizobabona maybe next year graduation noma next year ngoma kazwelonke, but I won't be like, I won't see them as many times as I've been seeing them njengamanje. Yabo lento lokuthi emcimbini ngiyababona ngingila, unless ke if ama event organizer asangithanda na next year asangibhuka, ngiyafisa ke kodwa baba umcina kodwa uzongibhuka mina sengazi ke ngalaba abanye yabo baba umcineka that one bafethu nile bese nile yini ngale noma nenze njani ngithi uyambona lona lona zihloboza ithabafwethu labo zihloboza inkosi impela kangifuni ngabo zihloboza yazaba he wena ave umuntu right wena siswami yakwazi. Hey beautiful, yazabafwethu labo zihloboza. Guys, ngenzakalani if I were to drink perfume? Are you dating limit? Ay. Yazabafwethu labo zihloboza inkosi impela kangifuni ngabo. I've been explaining the same thing on limit since February. Can you guys imagine how exhausted I am? February, March, April, May, June, July, August, September, October. We are flipping in November. Boring. Please sing with your language. Ukhosatsana ya kweneng unaledi mrotsana ya ithubileng thujana ya thisili mahlo masweu wahohela seketlileng sifahleo waratea le arabatua angazwenza njani kantle le kahari wa bohea sifuve kimafika ntwari ya mu Afrika mahlakoreng ke masakana ka morao ke maralla ngwana batho o hot o bopeile o kaplampot o chisa feta poto ke mofumane musadi wa sipili bafetsenile yini ngale ke mototsi bengibuza amadoda ukuthi kungenzekalani wena mangaphuza perfume angifuna ukungithengela iRed Bull. Yebo sile wena zane ngithanda kamina izikhokho zami nina nje ningabangani bami nina ningabangani ngiyadlala bafika ngamtshela uMasikanani ukuthi ngisho kanjalo nakho ngishithela umngane wami futhi ngamtshela uMasikanani ukuthi ngitheni nani ngabangani bami bengidlala no ngabangani bami vele but ngicela ngamtshela uMasikanani ne singamtshela sonke uMasikanani ukuthi ngitheni nani ngabangani bami. Helang bayesu hambani phela nikulo khunjana we I am mfethu kusibuko lapha ishiwe zangene la amane kupost kaSibuko la sipost kaSibuko nomtshela ukuthi ukambe yamthandi nani abangenayo manje ngicela nihambe niphumani manje nizobuya nesethu uSibuko laphana nimtshela ukuthi ukambe yamthanda. Niyabona into le nonke nje nenze njalo nama kabuya labona ama notification u100 and something asibuza ukuthi and then I lutho yimina nje appreciation post. Yo, but I have so many things ezga limit, some of which are very pointless. Khona umfana wangiofferisha ukungenzela ibracelet yewool laphana elokhunjaneni. Mind you, I don't wear bracelets because izandla zami angazi yabona into leyo. La mfana wangiofferisha ukungenzela ibracelet yewool.
Tell me why ngathi mina ayibhalule imithi. Like you could have written your mom's name or something and flip and gave it to your mom. Imagine. Mina ngihambi angithi uzobuya mfethu uzongisho uzobuya ngisakhona azibona ukuthi awungithandi wena user 6785393922877 yazibona wena user 6785393922877 yazibona ukuthi awungithandi ukhosetsana yakwene nayazi le ngoma madoda unaledi umrotsana yayithobile. Another cringe thing. I want me to put as a cringe. Nazanzana like, do guys ever do things and it must be easy. Like I was so picture like yo. I wonder you know done when I was in Yaktana, my love. Man, sihlezi ngicawuhambe nawo uye kupost videos buko video sibuko uqini. Bonke abangena manje sihlezi ngibonile laba baya manje nawe Miss Jean ngibonile. Ngihambe ngisesho isibuko, manifika kusibuko. The last video elaphana ngifike nemtshela ukuthi ukami uyamthanda. Ngisho njalo siyazi ukami uyakuthanda. Ukhosetsana yakwene unaledi umrotsana yayithobile. Thank you esethu. Thojana yathi sili mahlomasweu wahohela seketlile sifahleho waratea le araba thuwa tsote kantle likahari wapuhea. Hayi kamo kanti kwenzekeni kuwe no limit ngimthanda kangaka? Kwenzekeni kanjani mada my old lady? Kwenzekeni kanjani? Noma is the language barrier. Sifuwe ke mafika kapa ke imba tunaza Sotho sentabolo. Ntwari ya mu Afrika mahlakoreng ke masakana. Kamurau ke maralla uphuma khona yini msihlezi ngabe yami uhodo ubupeile ukaplompoto uchisa fita poto. Bana bayethu unjani kuyaphila kunjani my love? Kona kulungile ngiphile kanje nakulungile makudaliwe ekhaya kusentabazwe. Kodwa siyathemba shem ngifuna usi-update feedback asibuko makubona the comments. Lo okay makasho something ngizonitshela. Ndotazi ngiyaphila kunjani? Hi sisomdala hey. But how old do I look? It stresses me that abantu bangibiza ngosiskamo mina. When is your graduation? Angazi what date yakhona. Angazi ukuthi ngiyagraduate next year. Dumela kam hey. Ndabazo Aerosmith yebo. You look like a 2003. Okay. Are you really going? Yebo. Siyagoduka thina siyemakhaya. I knew that this is some therapy. Yo, but like young stress. How old do I look? Futhi ngibuka ngineminyaka emingaki mina. Angazi bafethu yazi abantu bengibiza ngosisi. Khona la ngahlangana nosisi engimbonayo ukuthi late 90s, okay? But khona sisi engahlangana naye bafethu. I think it was at Spa Liquor. How mfethu? What's some data, bro? How's this coming down? I don't want to cook it. It's not like mhlambe ngimatured or anything. Ngichaldish nje, ngile onto nje. Ngichaldish ngiyasangana. Usho mhlambe umuntu. I look 22. Okay, fair. Sawubona. Hey, respect. Kodwa phela ngibiza ngasisomdala. Hawu madoda.
I mean, I prefer ukuthi ningibize ngokama. Ingane zase high school, yeah, that's cute. Like, no, siskam. Wena ingane baba sizama abancane. Sizama abancane. Lawo ke sha. Yabo mabathi siskam baze bangisave ngosiskam. Efonini abangani bami abancane. Azamkhumbula bakithi usinqoshemba kithi. Bona kulungile ngile kanjena kulungile akudaliwe bona kulungile ngile kanjena kulungile akudali emzimkhulu I think so ngicabanga kanjalo na Friday this week I think ngizobe ngikhona emzimkhulu ngizonitshela kodwa abangani bami ngiyadlala futhi ngicela ngamtshela masiganani ukuthi ngithenjani ngabangani bami yazi mina kodwa ngivele ngibe too excited sawubona siskam nawo umuntu ayizi uzovakasha egoli ngizobabona ngoDisemba awusinawo kai vele skoni sawubona indaba kodwa uthi nguskoni kodwa sawubona ayiso izolo enews cafe ngingena ngakubuka ngasmile wazongibingelela umuhle sisi. Oh yeah, I remember you, I think. Thank you. Siskam, hey. Ekiri, hello, mister. Uamporana. Hello, mister. Uamporana. Hello. Akiri, hello, mister. Uambonana. Hello. Afek na le ngoma leo. Dumela neso, hey, machapelo. You sing so nice, lies. I'm a manga. Ngiyadlala ngiyabonga. Ngicela niphume, laba bangena manje ku live, ngicela niphume nihambe niyosearcha uSibuko. Last video kaSibuko lapho nifike nicomment nimtshela ukuthi ukami uyamthanda bese niyabuya ke soxoxana sonke. Hello beautiful, hey. Yabona mina bafethu if bekuthiwa serious ngiyakwazi ukucula. Ayibengeke sho you guys would never hear the end of it. Bazothi umuntu mangathi hey beautiful bengizothi hey machazi. Yeah. Ayvan. Hello ma sharp. Ngiyaphila mabuza. Ngiyaphila. Hey. Mina kwabe kuthiwa ngazi ukucula bafana. Hey, yonke into nje bekuzoba ingoma bekuzocula yonke into bafana angifuni nokuzenza ngcono mina uNkulunkulu bafethu ezinye izinto wabona ukuthi no guys uthi lo sisicela nimfollow cha bona kulungile ngiphile kanjena kulungile madaliwe cha bona kulungile ngiphile guys caution ziningi ingoma this year I'm not catching up like ngifila ngathi ngisalele emumva cause wow mina manje bengisathi ngiadapta kule album kaMzukulu mina ukama ngicela nibuke nje ukuthi ngisele kanjani ngisazama ukuadjusta kule album kaBhuti uMzukulu ngisazama ukuadjusta kokwazi insele mhlambe yabo ngizama ukuthi mhlambe yabo ngibona ukuthi favorite yami lapho yipi ngibona ukuthi ngienjoy yipi because angeke yabo ngithatha isikhathi before I started enjoying the album chiki poof sekukhona 24/7 no front seat mshayeli wemoto yabo phepha la ngisathi ngithi ngiya adjuster I'm like okay escape brothers I hear you mkhulelelo
Ha mfethu. Okay mkhulekela, I hear you. I think ngiyeza nawe mkhulekela, angizazi ke kodwa ingoma zangamkhulekela ngizwa kahle. Ngiyeza mkhulekela. Hayi wathi nje uluve step right there. What drop? Poof. Ha mfethu ehlisana umoya ngiyeza. I'm still adjusting to ubhuti umzukulu. Ngiyeza relax. Hayi oshe ngabathi lalela ke wena. Ngisathi ukuthi ngisalalela unkeshemba ke. Uthi nkosi yami sengiyawa understand ama lyrics ukuthi shame wazama ngempela yazi baba mfethu wahluleka kuyimanje uzibona uyisihluleki mfethu how poof bathoshenge relax yeah come on bro ngiwani. It's just me alone, bro. I can't digest everything at the same time, bro. Or else I'm gonna go mad, bro. Cha bafethu kodwa amanye amaphupha ayathusa. Ngicela ukungixoxela ukuthi ngiphuphe. Cha kodwa nami ngikhuluma ngiyamqala umuntu okhuluma kakhulu nje. Ngithi phepha lami. Guys. Okay, ngixoxele kuqala isitori sami ngoba manje angisangiphenduli. Ngimtshele isitori sami sokuthi ngikhupheni noma nginiweke. Pho beningizibelani mangikhuluma ngama-album. Yelani ke bangani bami. Ngiyadlala ngicela ngamtshela uMasiganane ukuthi ngithena abangani bami. Kusho ukuthi bafethu into engiyiphuphile. Kusho ukuthi mina okay ekhaya sikanje. Ukhona umama nobaba. Okay baba wasewashona but yabo. Ngala ngokuma wami ukhona usisi wami uPalisa. She's 4 years older than me. Uyingane kama firstborn kama uyingane kababa wami. And then there's me kuma wami. Kubaba wami kukhona usisi omdala. Kazuphi yazi? Okay, but khona usisi omdala ifirstborn kababa wami uMary Msila. Firstborn. And then khona some discovery late futhi eseshonile nobaba uNkosana secondborn. Excuse me. Secondborn kababa wami umfana uNkosana. Ngimazi naye ukuthi and then there's uPalisa ngakubaba and then there's me, right? So ngakubaba siba4 ngakuma siba2. All my life ngikhule noPalisa, right? Sharp. Ngileleke madoda. Nakhona ngilala mfethu because mina every day I sleep tomorrow. Ngiphuma ilanga masezo ngilala ilanga masezophuma kanje yabo. Lento ukuthi ngivampire bafethu basuke bengadlali. I think sometimes ngivampire ngempela because makumnyama mina nje I'm alive, I'm awake, but ilanga masezophuma ngiyalala, right? So mfethu ngiphupha kukhona le politician le angifuni nokusho political party but because ngizosheshe neiba khona le politician edumile yabo. Ngiphupha ubhuti wami cousin yami uThato uthenge imoto BMW Mercedes yabo. Uthenge iMercedes laphana si happy siyaphuma sonke so celebrate imoto, right? So while we are outside as umndeni busy admiring the car lokusimeme uthi sekune Mercedes ekhaya. The politician is in some shop ngathi sitolo so my friend kanje umeno my friend abawu2 abize usisi wami. Mina I get carried away like I'm excited phela uyipolitician edumile ngibona ngathi yena imali mhlawumbe uzomshela kwamophi imali. Ngithi mina Palisa uyawubiza ntate Ntho ntate politician uyakubiza ba politician
basaza kubiza mina ke ubiza wena yo ahambe angene lapho kuba politician how ngiyabona ukuthi basa sekathatha isikhathi eside engabuyi yabo bheka laphana ukhipha ilokhunjana uthatha ifoni kaPalisa yabo nengubo lebekayigqokile uyikhiphile umrephe ngeplastic umvale nomlomo and then ngibona nawazi nalamaphuphu kanjani but bamthatha they are putting her through like a wall yabo ungena kuleyo ndawo leyo uyodlulela ngayo. So I start panicking. Mama, sangoku ngiyamthethisa uba politician. Kuthi opposite sami. Ba politician azithulele nje mfethu angizibe. Ngiyambona sisami angizibe ba politician. Few days later manje sengiyahamba ngichazela uma wami. Not few days later same thing ngihamba ngichazela uma wami. But nazi guys ukuthi amaphupho kanjani. It's like a lot of days in one day. But still iphupho lenzeka within less than 30 minutes. But ayibona into leyo. Hey, sengiyakhala ke ngitshela uma wami sharp uma wami angazi I don't even remember her response. And then bafethu angazi there was this long wall yabo to avail uma ungayigibela that wall on the other side uzobona ukuthi lamantombazana lawo sukethethe uba politician nation sabe. Abantu bayasaba ukugibela lapha nethi mina bafethu hayi ngosisi wami ngigibele. Mangifika phezulu it's a long wall mfethu. Fika ngale ngithi ngiyabheka kanje on this side khona amantombazana ashonile ngala ngiyabona nangoba politician nabanye abantu esibaziyo abadumile yabo hey qala mfethu mfutha amanje ukuthi angazi ukuthi amanje bengothola lephi on top of a roof but ngiphosa manje and then angazi qala a whole activation nje ingane zesikole ziphosa ama plate angazi ukuthi ingane zesikole besiziqhamukapi ngingasakhali kanje ba politician watshela noBhanyazile bekhona lapha ngazi uBhanyazile ufuna nephupheni lami Bhanyazile ba politician atshela uBhanyazile ukuthi uzombulala sokho siphosa ama plate batlapalisa. And then I realized ukuthi no, instead of going through this whole emotional torture that I am going through, that my sister is kidnapped and might die, why don't I just wake up? Ngavuka. And namanje ngisashawa ovala. I don't know. It was a very scary dream. Like random. Can anybody explain? Ukuthi why ngingaphupha into enje? Fethu yabo ithe mangivuka ngazuza ukuthi yena ngishawa ovala ngempela. But like why uqhubeka nephupho ubona kahle ukuthi liyakuthusa, like it's scary, it's hard. Uyakhala nje throughout iphupho lonke. And mina ke I think ngile nhlobo le abantu ethi mangilele if there's a certain mhlambe mangiphupha into ethusayo ngiyamemeza nje in real life. Hey! Ngizwa ngakusasa sebangitshela. Kusasa sebangitshela ekhaya ukuthi hayibo noma sebengibuza ukuthi ubumemezelani kangaka thi mina ngiyazi so namanje ngizwile nje ukuthi no yini why ngiphupha into enjalo. Do you guys understand? Nalizwa kodwa iphupho lami like are you guys imagining it the way niyibone ngakhona mina noma imagine izinto zenu nodwa. Mshayeli wemoto ithi phepha lami hayike alami wena undiza njalo unjani sikami ngiyaphila kunjani mfethu how are you uyaphila ukami mele sikuthathe uzohlala kwaZulu mama yini why
I think mina with my experience I'm like I think ngendlela engibona ngakho ukuthi umjolo uyabheda. Bafuthi abafana bakhetha ngisho uzitshela ukuthi like uthola ukuthi uzitshela ukuthi umfana ayilo ngeke ngijole naye. So vele sikhulume nje because like masijola ngifila ngathi uzongihetha yabo ngizovele ngimthande kakhulu so ngifuna nje ukuthi nje sibe nalawo ma boundaries singajoli nje sibe leyo nto nje yabo leyo nje ukukhuluma umuntu akhethe mfethu kunjalo kuyimanje ngiyako ngiyathi wena ngibona nje so angazi bafethu mina am I the only one who does not believe like not that I don't believe in it but I have no desire mina nje to get married angikhaleli angikufisi ay mhlambe ngisayingane kodwa ngithi phepha lami papa yini madoda sengikhulisa ngado manje as if I don't have network upstairs kwa kanjani ngoba uthi awujoli that's the thing mfethu angijoli but lo mfana uyangigowisa yabona kushuthi mina so ayilwamfana shame mafethu angikhumbuli noma ngiyakhumbula yini ngifika la nginitshela ukuthi hey khona usibari wenu engizonikhombisa yena ngoDisember lo asibari ke kushuthi angithi mina naye we had our differences ngalento kaMaskandi no but limit no sibugo what yena what so we decided to no like it's okay let's just part ways because futhi thina we had a very good relationship from 2023 I think sasilokusi we were talking in 2023 yeah in 2023 sasi right and then 2024 kancane 2025 should get we made things official set to say John only for there to be level my differences there ukuthi mcimbi amaskandi ngihambe mcimbi amaskandi ngibekuseni mangibuye emcimbini yamaskandi mina nje ngihlezi ngipostela usibuko wami ngipostela ubhutlimi ke futhi ngimposta every day abo mina umuntu ona inamba yami ku WhatsApp will tell you ukuthi ulimethi ngimposta every single day of my life. I think this is the only time la ngimposta every day from January even before ngumazo on a personal level yabo. So okay, that at the time si Jola nomfana beyimhide mangizopost ubhutlimi but then still like it didn't hide the fact that like it didn't take off from the fact that ukuthi nje bakhona labantu ibandla likhona uMaskandi ukhona yabo lonto lo. So he was uncomfortable and we decided ukuthi mfethu ngoba siyazwana mfethu bezwana nalo mfana mfethu like yo shame besiclick. So I decided ukuthi no problem asihlukane what decided mina why asihlukane mfethu because I so besixabane manje yabo. And then we decided which okay as such all but we're still talking yabo seza uzongibona kube leyo nto. So I think mina ngidom I took away from like ngathi decide ukuthi angisafuna ukujwana naye because ngangizazi ukuthi masukuxabana kaningi senzani ngizophatheka kambi yabo le nto leyo. Nanku ke sixabane nini last week benginozibuka nini eBhishi Saturday or Friday mhla 8 Saturday bekumele sihlangane because ngazana nabangani bakhe and naye was cousin yami so I was with my cousin and also bekumele sihlangane yabo leyo nto leyo ukuthi bye Durban nyana yabo leyo nto leyo nje ukuthi sichileni papa eDurban wenza itayela umfana wangafika samlinda okumele silande eBhishi samlinda wangafika sazolandwa uLungani ngefortune kabhuti wami mina phela bhuti nefortune ahe salanda uLungani ngefortune kabhuti wami sahamba ke sophindela endlini
samlinda wangafika. And then wazofika late. Nakhona se decide ukuthi not late, but then around mhlawumbe 7 kanje. 8 kanje nama 8. Hayi 7 8 lapho ke. Nakhona se decide ukuthi hayi I think lento lena le chillers lena we should do it tomorrow because mina nje namhlanje in ngidina mfethu ngicasuka ukuthi yazi nje mfethu like for the mere fact ukuthi sikulindile ubungasho ngani ukuthi you're not coming. Noma ukuthi ngiyokuzukwazi ukuhlala nathi at the time olungani bangidropeka sisama ngithi elokhu njaneni town mina ngihlala la eduze Masgrave. So I'm like, I know it's fine. Overpod. I know it's fine. Angihambise endlini. La endleleni angimkhulumisa. Ngithule ngiyafa. And mina mafethu one thing about mina ngithuli mina. Mina mafethu angithuli. Mina when I'm in a good mood noma mangi right nje angithuli madoda we mina I will never keep quiet nje bangazi nje abantu engihlala nabo ukuthi angithuli ngile nhlobo nje umbona angithuli mangi right. So ngimkhulumisa ngale ndlela yambuza ukuthi manje ukwatile ngisithulele nje mfethu sazi ngithulele ngisazini vala umlomo wakho cama. Ngivalela umlomo wami. Hi butama njani? Ngivalela umlomo wami mfethu ngifika angidrophela endlini. Mfethu ngicasukile I am low key expecting you ukuthi mhlambe ungincenye or uxolise or ungichazele yabo like on a better level ukuthi no mfethu yazi besizohlala inkinga wazi. Akakaza ngiceke from leyo Saturday leyo akakaza ngikhulumisa till today. Ngiyaphila nje sami yabe akakaza ngikhulumisa till today. Bafana ezinto abafana. Ubani owakuvala ekudlaleni ingoma za SKO usuthatha side. Ubani oyishaya indlala ingoma za SK. Amadoda nje. Ngicela nje ngomoya uxova la ku live wami ngizobe ngizosheshe nginiblog. Ubani oyithanya indlala ingoma za SK. Abantu ababuka ama live wami mina bayangazi ukuthi ngidlala wonke umculi mina. Ngiyacela manje. Nento lezenza amanation mina ngangifaki kuzona and nale agenda le noma whatever it is le nithatha lapha na Facebook leyo attitude leyo yokuba amabhuli nani ngicela mina ngayilethe TikTok kwami. Ngingayilethi ngoba nje ngizothola ukublockeka nje fast. Ngingabhedelani bantu abadala please. Yo madoda wangangikhulumisa. Uzoncamonya. Kahle yamthanda lo. Yo wangangikhulumisa mfethu. Yo. But like as into ngibona ukuthi you don't blame uSpar kanjani. What don't you blame him for? Uyena obe wrong bekumele sihlale. He cancelled our plans last minute. Kukuthi usilindisile samlinda ngiyabonga amashamasi. Samlinda mfethu simlindile mfethu sahlala nonhlakani olungane lapha nebeach mfethu ulungani futhi location akho ngoba ulokhunjana wami umfana wami uhamba ngepholo location nje olungane sanilinda amapholo ngoba besilokhu sishala nama signal nosiswami athi nje sanilinda amapholo ungane location nje akho umuntu ozothathwa ipholo la benosibulu besho njalo. And then for salinda wangafika baze basihambisa bona ngefortune lapho dwami. Mina ngophuto nefortune basihambisa bona ngefortune lapho dwami mayos dropa endlini. Samlinda nasendlini. Uzofika late uzofika seyacancel amaplan ethu. Aqeda lapho la ngikhuluma isigaya uthi ngikhulume no. Mashama sasitsholo uyakhumbula nje nawe the time siphume PMB sala ndawo yena ngikhuluma ngana nobhuti lo hayi shem usbaru shela nosibuko no but wazala ukuthi benginosibuko mina cause angazi ngisho lutho ngosibuko
Angazi mhlambe ke makuthi uyangistalker la TikTok cause mina ngimanze ngena TikTok. Nakhona usibuko ngamposta, I think ngamposta ntambama ukuthi vele bese ngidiniwe ukuthi vele ngithi ucancel ama planet no. Ngamposta ntambama usibuko late ebusuku futhi. Ngamposta ebusuku usibuko ngamposta ebusuku la ku TikTok. Ku WhatsApp I think ngimhidiwe ngathi yabona abangani bakhe bakhona. Is avoiding you ngoba naye ufuna njola enwena ufuna kuba naye misunderstand but you misunderstand umaskandi. Mfethu mina lo muntu yazi mfethu in as much as singajoli nalo mfana. But umfana wami umfana wami bakithi manje akangikhulumisi. Ufuna ukulobola kodwa yakusaba mfethu yazi umfana wafethu shame and uyisweetheart shembuzani mashama sabani mashama sikhona la mashama siyamazi uyisweetheart la mfana wami mfethu ngisho ngingamfonela ngo2 because the time sihamba lo mashama sasi stranded ngo2 wasuka eNew Germany weza la eThekwini wazongisiza uyileyo nto nje mfethu mangifunda ngikhathele ngaposta nje ukuthi ngiyafunda ngikhathele ngilethela ama Red Bull siyazwana ke futhi ke singama bestie ke lokhu ngisileyo nto nje njengamanje akangikhulisi ubutakho limit mfethu ake sikhulumeni ngokuya sikesekeni limit kancane manje hey kama love you sisters I love you too amfethu umfana cha uyagosa yazi inkandla madoda inkandla ingelaphi madoda lana sikhuluma ngenkandla lana sikhuluma ngempumalanga Piet Retief. I'm back siskami on the 5th of December eGoli ngihlala eBedford. Ngicela ungidm nana sinya sithwili ixoxa le ndaba mina nami. Angeke sisigabo ngeke ufuna kanti umfana ngempela cha phela kumele angikhulumise. Okindaba engangikhulumisa nango lo sibuko lo ongonela into zami. Yabona nto yasibuko usibuko futhi uyena usibuko ongafuni ukuthi kube nosibari. Usibuko benolungani abafuna ukuthi kube nosibari and my usibara kakhulu please but bafethu angakufika ukwenza into ebhedayo ithi mina mangidino angala sijoli yes asijoli very understandable noted but siyazwana angeke ithi uwenza into ebhedayo bese mina ngidinwe ngizipostela usibuko wami bese wena ungikhulumisa Saturday Sunday Monday Tuesday it's Wednesday akangikhulumisi hey bafethu ake sekeni limit wema ke siphume nje kulimit kancane nje kuze kuphele lo live lesingazi sikhuluma ngolimit asimiyeke nje limit sizombona ku live olandelayo mase bakithi saba immerse ayenzile but yena wrong vele mfethu worst part bafethu yes do you know what the worst part of yonke the situation is ngizokhala manini bafethu la mfana mina ngimtshela ukuthi ngiyagoduka nini on Wednesday ngimtshela ukuthi ngigoduka on Wednesday hence bekumele sihlale nabangani bakhe on Saturday ngamtshela ukuthi ngigoduka nini Wednesday right the last time I saw him was last week on Thursday ngiyacabanga ngimtshela ukuthi ngihamba Wednesday namhlanje kuze kwashaya leyo Wednesday shuthi if bengigoduka ngempela nje na kumele ngabe ngigodukile nje ngempela nje akana ndaba mfethu akangibuzi ngisho ukuthi uhambe kanjani mfethu ngiyaxolisa uhambe kahle ngizokubona abanye empumalanga mhlambe ngizodlula lapho kuwena Harry Smith bafethu akana ndaba madoda yo angifuni ukuthi umjole scam kodwa yona lento le ngathi ngiyezama hayi kanti unjani limit bafethu ungenaphi where does limit inside inbox insert in this conversation hayi namthanda limit nimthanda kuze kweqe and nimthanda kuma conversation are wrong
Kuyimali ngilokhu ngikhuluma ngosibari abantu bazothi mangilokhu ngithi sibari niyaqhamuka ngizokhuluma ngolimit. Ungena, what does limit in box? What does limit insert inside? Yeah, present in this conversation. Yeah, how like umfaka kanjani limit kulo conversation le? Yo, matata mina ngiyakwatisa manje ngiphila iplosi yami. So shuthi yaphela kanjalo ke. Ngiyaza manje 2 minutes. Kona kulungile ngifile wena ulungile. Badaliwe. Kona kulungile ngifile kanjena kulungile. Badaliwe. Ngicela sekancane. Hey madoda mina nginenkinga eziserious. Nibona nje ngaliwe. It's fine guys, ngizoba iprincess kaSibuko mina. Vele kumnandi kuba iprincess kaSibuko. You know? Nani vele bafethu kuba iprincess sebandla. It's not like vele umjolo ngawutika. Umnandi kabi nje kuba iprincess kaSibuko. Vele mina ubhunu yangifonela for 1 hour. It's not like vele mina abafana ngiyabadinga. But why engangikhulumisi? It's fine, so by princess kaSibuko madoda. Vele mina ubhunu nakho ukungifonela kuphele hour ngikhulumela nobhunu mina. Mina vele nje uzolana uyangichecka uSibuko ngihlezi ngihlekela noSibuko lapha na ku WhatsApp wami. Mina mfethu akimdingi umuntu esilisa empilweni nami le right bandla. But ngifuna ukunderstand ukuthi why engangikhulumisi. Uye no wrong nje. It's fine. Ngizoba iprincess yebandla bafethu vele ngiya-enjoy. Vele ngiya-enjoy kuba iprincess yebandla. Vele mina ibandla liyangithanda. Vele mina uBente ngiphosta njalo ke futhi mina. And futhi mina nobhuti mithi wami uyangiphosta ku WhatsApp. So I don't care guys. It's fine. Ngizoba iprincess yebandla mina. Umfana ungangikhulumisi. Kodwa waye ngicela imbuzi. Umsendeleni please call ke madoda. Please call why? Please call ikwenzeni ngani? But and once padlalana ngintshela. Mina ngadecide ukuthi mina nomfana singabe sisajola because ngibona ukuthi no ngathi izogejana kakhulu and izohethana. Ngadecide ukuthi vele sibe leyo nto nje ukuthi siyabonana siyakhulumela nje serious ngabantu decent human beings. Ngathi yini angazi ngayibiza ngani leyanto but just decent human beings ababambisene kulento leyempilo in this whole life thing yabo. But asijoli but yabo everything that mhlambe my mama ukuthi mhlambe he needs mhlambe favor from me yabo. So ukuthi for example ubusy because he's a very busy person. Ubusy dinga umuntu ozomwashela letting izinto zakhe la neres nimwashele yabo. Mina ngiyahlupha ke mina nje ngihlezi ngidinga usizo and yabo like mfethu ngiyabo sileyo nto mfethu like asijoli yes but mfethu like come on mfethu sengijwayele ukuthi uhlezi engifonela yabo le nto leyo ngiyazi ukuthi mangivuka ekseni bese ngibiza ngoMrs Ntontoni guys. Ubese ngibiza ngoMrs Sibongo sakhe yabo Mrs isename yakhe mfethu nginamba kamama uthi akamkhulumi. Kona kulungile impilo kanje nakulungile madaliwe ha kona kulungile bafethu ulimit ungena kanjani kule conversation sikhuluma ngosibari la siyeke nje kancane ulimit limit noSibuko sobabona masiphuma kulo live kona but it's fine guys ngizobeqanda la Sibuko mina ngibeqanda la Bhunu beqanda la Ben 10
ibe iqanda labhutlimit, ibe iqanda laMandisa, ibe iqanda laSilinda, ibe iqanda laBudget, ibe iqanda laThabiso, ibe iqanda laSabelo, bani imkhohlayo, ibe iqanda laFafaza, ibe iqanda laSemfene, ibe iqanda laLungani, phinde ngibe iqanda laZolani, ibe iqanda laNhlakana, mina nginandaba nabafana vele mina ubhuti bami vele abafuna umjolo, so angazi, it's not like vele bengijola mina, vele it's not like besijola, yikho ukuthi ngifuna uku-understand ukuthi kanti indaba mina engangikhulumisi mina ngimenzeni, cause uyena o-wrong. Bafethu no, like on a serious note, ubani o-wrong xa ningitshele, ngicaba bafethu ningitshele mina ngi-adviseni ma ubani o-wrong kule situation, ubani o-wrong. Ngile madoda mina ngizoba baqanda laSibuko noSemfene noFafaza noSabelo noSilinda noThabiso noMandisa noBudget noBhunu noBentene. Bani imkhohlane khona ithuli lengikhohlane njalo mangikhuluma ngikhohlele tu, but still Lungani, Nhlakana, uBhutlimit, ngirong kanjani kanti mina simfethu mina ngenzeni? Anisizi story nifuna ngiphinde nginiphindele istory. Besinamaplan. Yes, sinamaplan thina. Yes, sinamaplan mina nawe nomntana yakithi nabangani bakho siplanele ukuthi kuzoba mnandi sizohlala sonke. Right. Sikulinde lapho sikulinde beach. Do you know how embarrassing ukuthatha amawakho lokhu ushona le ebeach is? Ngisayibona ubani? Ngifona ngoba mina ngiyiprincess yebandla vele. Fona lo Nhlaka, hey ukuphi? Sebeach mfethu. No, seza lapho sokubona. Drop location. Kuhlu. Drop location. Bezo bhuti bami abangithanda ngoba ave ngiyiprincess. Oh shame kuzo zonke izinto zomhlaba I am a princess ke lapha nebandleni. Bezo bhuti bami simlindile in the meantime, but we are waiting with my brothers. We are waiting with my brothers, which are uNhlakana, uSibuko noLungani. We are waiting. We are busy talking nosiswami ukuthi hawu kanti manje futhi manje umuntu wethu ozosilanda ebeach. Guys, we waited for a good 3 hours. Ngiyanyizwa. Habantu umuntu wethu ozosilanda ebeach. So kusiyambuza ngapha sibuza nomngane wakhe ukuthi hayi uthi 2 years. Samlinda. But fortunately, oh my gosh, oh my brother has a Fortuner. But he didn't know ukuthi ngimlinde nabantu angabafuni, right? My brother has a Fortuner, shame. Although he was in Cape Town, his Fortuner was here with me. His Fortuner, my other brother drove me in my brother's Fortuner, right? He dropped me off at my sister's place. And we waited for him there. We told him, listen, we are waiting for you here now. Right? Walindo for a good hour, foot was it 2. And then he pops up and says, he thinks it's better to chill tomorrow. Tomorrow, like I'm like, no, not a problem. So please drop me off in Jinam. He comes, he drops me off in Jinam. I'm not talking to him in the car because you cancelled our plans last minute. He takes me, he drops me off like Resi. I come. Then we're not talking. Now instead of he says like I want to quite ill. And then
I've never heard from him since. Uthi uyakwata mfethu uyitshela ukuthi bazokuncenga bafethu. Cha kona kulungile. Umuntu ohlala ukwenzela ama-favor kabi wrong uba wrong kancane. Hawu kanti mina ayibongeke phela yibo. Yena na. Hayibo ngamani kuyewe vele hawu. It's not like nama-favor suka wenza a-massive. Nah, it's not like ama-favor massive suka wenza. Mina nginobhuti. Usizwa kuyena nakhona ngicela makuthi ngihlulekile nje obhuti bami. Akhona ngisuke ngithuleke ngoba mhlawumbe basuke bekude or something. So madoda akangikhulumisi. Angazi mhlawumbe kukhona umamkhulu thizeni osekhona mhlawumbe bakithi. Kubuhlungu. Azwa ubuhlungu ngasijoli. Lenza sense lento lokuthi kube buhlungu nje kubuhlungu but asijoli. Okay, akukho ubuhlungu like ngiyadlala ubuhlungu. Ulisela. Yazi Luise, ulisela. Noma ngikuthi kuze ngapost usibuko bafethu ku TikTok. Sibuko ungubani na? Are you the mirror that decided? Yo. Ay. Usibuko nonhlaka baphi bazokuchazela kahle ukuthi. Hey madoda. Wena ngoba wangishiya ngisakuthanda duduntuntu. Ngcono ubuye uzongibulala duduntuntu. Ngcono ubuye uzongibulala kuvele kuphele ngami duduntuntu duduntuntu. Ngoba wangishiya ngisakuthanda duduntuntu. Ngcono ubuye uzongibulala duduntuntu. Ubuye uzongibulala kuvele kuphele ngami duduntuntu duduntuntu. Hliziyo yami hliziyo yami dala soze duduntuntu. Hliziyo yami soze yamukele kuphimbela. Ngcono ubuye uzongibulala kuvele kuphele ngami duduntuntu duduntuntu. Hliziyo yami dala soze duduntuntu. Hliziyo yami soze duduntuntu. Ngcono ubuye uzongibulala kuvele kuphele ngami duduntuntu duduntuntu. Ngibulale duduntuntu. Ngibulale duduntuntu. Ngcono ubuye uzongibulala kuvele kuphele ngami duduntuntu duduntuntu. Ngibulale duduntuntu. Ngibulale duduntuntu. Ngcono ubuye uzongibulala kuvele kuphele ngami duduntuntu duduntuntu. Yazweni Ulise uyisela. Yo. Wathatha inhliziyo yami wabaleka. Awu wabaleka. Yazweni uyisela. Wathatha inhliziyo yami wabaleka. Wemntana womuntu cha ubukusile ngami. I think inkinga la usibuko. Nina nibona kanjani?
maybe if mina bengingapostanga uSibuko same day, like I think ukuthi maybe I should have waited for the following day, because I think ne-caption yami mangiposta uSibuko ngivele ngathi ngiyamthanda lona, ngafaka ingoma kaMzukulu vele. But uyamazi uSibuko ukuthi uSibuko at the end of the day, guys, uSibuko, I can't live without uSibuko, bro. Ngenze njani ke mina? You know, uSibuko makes me happy. uSibuko is the source of my happiness. So wow. Wow. Sebeze basichatha dala banomona phela besithandana kabi. Inina, I blame you guys. When I blame you guys because Nina Basiloile, dali basiloile, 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 dali basiloile, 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 dali. But there are like some situations very empilweni, like, you know. Anytime getting mad kancane mfethu ngolimit ngiyanicela ngigoka kabi mina kuyimanje. Ngifuna ukusort out le ndaba yami noSibara. Limit one side. Izokhala, izokhala ngempela engane yembezi igceme. Hawu nangisukeli nangisukela phela manje ngikhalela umuntu engingajoli naye mina. Whenever you say phela sasifunyile ukuthi nye all of this for umfana wePaul. Lalela ngimxoxele bafethu, yazi umfana wami wePaul shame ngintshela. Umfana wami wePaul saqala sihamba ngeenyawo 2023 ngiyakhumbula sasihamba ama-date. Manje 2023 mina ngine-straight sami ke lo mfana uBhodli njalo wanoserecently ngisazwana naye, but lona kwakuyi-talking stage sami saseThekwini. Sisahamba ngeenyawo guys, siya kuma-date ngikhumbula se-Gateway, siya kwi-date e-Gateway sigibela itaxi sasuka eTanza ngase-Gateway ngeTaxi. Sibuya mfethu singene H&M mangithenge iskipa H&M sibuye. Mfana mina ngaqala ukungena eStarbucks ngenxa yamfana, sangena eStarbucks, we had like a mini, you know, mini Starbucks. Yeah, lalelani. Yeah, futhi so khayena bakithi sizamamba sengizohamba futhi manje. So yeah, I'm here 2023. Still have pictures from back in 2023. Sahamba ngeenyawo mfethu. To last year sahamba ngemoto erentiwe. To this year early sahamba ngenye futhi imoto erentiwe. Manje wathenga iPolo. iPolo I think ulithenge ngo August or July. Was it August or July? July. iPolo ulithenge ngoJuly. Shuthi ke usephakeme usefana noHantas uphakeme.
bangisana ney'nkanyezi namafu le phezulu phakeme phakama mfethu papa yini kade sasigudla usawumatha straight bafana bayini madoda usizamama uyangibiza mina uzoxabana nami ngabe mangingathatha isikhathi eside uzamambo noKhizi usikhonzele kumama uKhizi ngizokwenza njalo mhlawumbe ngizophinde ngibe live ntambama later mina single-track ephumile ethi ezandleni featuring uMongezi Ruthu imnandi ngicela support kuwe namfana ungakwazi ukungi-inbox ungikhumbuze lento ebhala ngoba kuphuma kwami la endini ngizovele ngikhohlwe but madoda-ke eyi ngizobuya but shame I don't understand ukuthi not that mhlawumbe mina ngime-experience evele sekumfana wepholo cha leli pholo leli lifike sekuyisikhathi mfethu and shame he's always been i-sweetheart mfana masempumalanga bakithi manje ngiyabona ukuthi leli pholo usephakeme manje usefana noHunters usephakeme nje straight and akancengi like uzuyela ama-status ami ezipostela abangani bakhe beyihlekele laphana kube mnandi kube lovely and mina bengithekena ngiyagoduka namhlanje nakanandaba papa yini madoda athi ngiziyele kuzamambo eziswati ozulu izulu umzulu wasePiet Retief umzulu wasePiet Retief but it's fine, eh? We live and we learn. Phela mina ngiprincess ebandla ngazini le ngangithi ngiyazama noma ngangithi nje ngiyenzani. Mfethu ngophi ungibhalele i-email ke kungcono noma ngizothini yenza ivideo ngengoma yakho ungitheke khona ngizokwazi ukuyibona. Ke ngizoyikhohlwa makusuka la. I'll say follow back khona ngizobona ukuthi ku page yakho ikhona yini ngoma. Papa izithandwa zami, thank you for listening to my sub story. Word of the day, uma sizolo usilayile ngale ngoma yakhe because abasasincengi ngempela. No, abasasincengi ngempela shame. Have I left them though? Epic Retief. Sekhaya lo mfana ungigobisa nje manje. Kona kade ngangikudla abanje ngawe befuna ukunyilawula ehluleka nabo. Papa yini mfethu uzongithethisa ngempela yasizamambo mina. Ngoba ngibhizi ngiyakusini. My bag. Here's my other bag. Bye. I'm going to outfit of the day. Outfit of the day. Let's shop le angiyazi because ngayithatha ku wardrobe. Kama mncane wami. Kahle kahle wangipha. I think wangipha. Mina ekhaya ngibatshontshe izinto. Ngingane mina. This short is from Mama. The top ngayithola ngojeni. West Street. Is it West Street? Yes, West Street. I ngithathe ku-cousin wami this past weekend. And then laba ke ngibathathe khona ingoja nje laphana next door kaRasta laphana yabo uRasta loku Russell. Next door yakhe ngathi ungena ku West Street but ngathi yabo kuleyo cave nyana khona lapho. That's where I got it. Bye. Mhlambe mase nginosizamambo ngizoba live. Kuya depend.
ukuthi sizobe senzani. If we're doing fun stuff and seriously occupied, then it's going to be hard for me to be live. But if we are just chilling, doing nothing, then ngizobuya bangani bami sengibuyela lo ophuma endlini ophuma Nosizamabo Mkhize, Chile Country. My favorite older influencer in the KZN. And I love you guys so much. Word of the day, just because nisuka kude nabafana, it doesn't mean niya kude nabafana. Abafana abanandaba nani. Papa India, love you. Lemithans njani? Walahla ngolimithi. Wathi lemithans na ukhuluma nolimithi la yazi nje. Azi abantu ukuthi mina ngigoka kanjani, ezilokhu bekhuluma ngobhuti limithi wabantu. Umuntu ozilungele ongakaze ngisho engikhalise bemfakile nje kule conversation. Angazi nami ukuthi ungena kanjani, but bayamfaka. Hey, they are trying by all means possible ukuthi bamfake. Bye you guys. I love you guys so much. Nonke ngizobuya mhlawumbe kusasa or later masenginosizwa mama. Noma mase ngine feedback ke ukuthi mhlawumbe uzongifonela yazi la mfana. Nginethemba lokuthi one day he will come back. Ngiyadlala papa yini?